emihle leli lona suku uNkulunkulu alenzile sizojabula kulo. Hallelujah. This is the day that the Lord has made and we will rejoice in it. Hallelujah. Ayikeli ukuthi abazalwane ukuthi sine la size ngoba uNkulunkulu ethandile futhi uNkulunkulu unenjongo ukuthi size la siqala ukuhlangana kuyi-conference yokuqala singabantu abasha emva kokuba sidlule ezimeni ezimbi. Siyabonga abazalwane kakhulu uNkulunkulu umuhle. Akukho ekutheni ngizokwenza ngizile ukuzoshumayela abazalwane. Ngizothi nje ngiyanukele eNewcastle ngizokwenza welcoming namukelekile eNewcastle number 2 sisemadadeni esection 5 iTVET college lesikole.